Let's go to the word, bazalwane. Philippians chapter number 1. I thank my God in every remembrance of you. Verse number 4. Always offering every prayer of mine with joy and with specific request for all of you. Verse number 5. Thanking God for your participation and partnership, both your comforting fellowship and gracious contribution in advancing the good news regarding salvation from the first day you heard it until now. I am convinced and confident of this very thing, that he who has begun a good work in you continue to perfect and complete it until the day of Christ Jesus, the time of his return. It is right for me to feel this way about you, because you have me in your heart as I have you in my heart, since both in my imprisonment and in the defense confirmation of the good news regarding salvation, all of you share in grace with me. Allow me to title my message "The People of Faith", abantu bokholo. Bumakhelwane uthi, "The people of faith", abantu bokholo. Bazalwane, abantu bokholo are people that the Hebrews speak about. Malikhuluma ngefaith lithi faith is a substance of things that are hoped for and evidence of things that are not seen. Amen. Now abantu bokholo, abantu abakholwa into engekho as if zikhona, bese bephila ngathi sezikhona zingakabibikho. Labo bantu sithi abantu bokholo. Those are people of faith. Incwadi yama-Hebrews chapter number 11 ibabalile, elithi lingamaqhawe okholo, elithi o-Enoch bahamba noNkulunkulu until they were no more, because they were people of faith. Ukuthi u-Abela wanikela kuNkulunkulu because of his faith. Liyambala u-Abrahama, ubaba wakho, libala abantu bokholo. Kodwa nanamhlanje ezulwini they are still recording, Mamdlovu, abantu bokholo. Labo bafunda kuma-Hebrews chapter number 11, they are not all. Ezulwini namhlanje kusarekhodwa abantu bokholo, the people of faith. The people of faith. Oh, I'm trying not to be ahead of myself. The people of faith, whatever they do for God, they know he will do it for them. The people of faith, when they do something for God, they know that God will do it for them. The people of faith, when they build for God, they know God will build for them. The people of faith, when they sacrifice for God, they know God will sacrifice for them. The people of faith, they know that a relationship with God is a two-way street. Whatever you do for God, God must do it for you. Must. You heard me right? Must do it for you. People of faith, they know ukuthi uNkulunkulu mina naye sincengene. Bantu bokholo. Abantu bokholo mabenzela into uNkulunkulu, abayenzela uNkulunkulu bese bethi ngiyenza ngoba wena uNkulunkulu umkhulu, faneke ngikwenzele, kodwa bayenza bese bethi njengoba ngikwenzela ngiyazi nawe uzongenzela. Are you a person of faith? Are you a person of faith? Umuntu wokholo uthi uHana mayekhala uNkulunkulu uthi nginika ingane, mina ngizokunika umprofeti, ngenzele ukuze nami ngiyakwenzela ukuze nawe. Uma uAbraham enyuka eye Mount Moriah, uhambisa uIsaac ukuthi ayoba umhlatshelo. Ngesikhathi ekhuphuka nendodana, umuntu wokholo, ezulwini babekhuphuka nenqama, because whatever you do for God, God must do for you. Bahlangana phezulu bonke, uAbraham ngapha unyuke noIsaac, kanti nasezulwini ngapha bakhuphuke nenqama. Ubuzwa mayisethi uNkulunkulu, "Abraham, ungayibulali ingane yakho, bheka nansi inqama ibhajwe ngempondo," because umuntu wokholo, whatever they do for God, God is doing it for them. That is why it is not difficult and akulona ijoka umuntu wokholo ukwenza into ayenzela uNkulunkulu. Oh, is someone hearing me? Ngithi mina akuwona umsebenzi ukwenza into uyenzela uNkulunkulu, because ngesikhathi wenzela uNkulunkulu, uNkulunkulu wenzela wena. David went to God and he said, "I want to build you. I want to build you a house." And God says, "No, your hands are too muddy. They are too bloody. You cannot build for me a house. Ngoba izandla zakho zigcwele igazi." You know why God was saying uDavid izandla zakhe zigcwele igazi? Hayi ngoba uDavid was a murderer, but ngoba uDavid wayeyiqhawe lempi. Empini uyabulala ukuze ubizwe ngeqhawe. So he was not a murderer, but umsebenzi wakhe wawumenza ukuthi abulale. Wayeyiqhawe lempi. Now he says izandla zakho zigcwele igazi. So ngeke ukwazi ukungakhela. But because ukunqumile ukungakhela, because you are determined to build for me. And he says, "Now, your son, I will make one of your sons, your son will build for me." And let me tell you, when God says that, Gatsheni, umtshela uSolomon akakabibikho. When God says to David, "Because you want to build for me, your son will build for me." Solomon was not in existence at that particular time. And then God says, "Because you are determined to build, let me tell you what I will do for you, David." Oh, abantu bokholo, they know that whatever I do for God, God will do it for me. Uthi, "Let me tell you what I will do for you. I will build a kingdom. You will build me a house. I will build you a kingdom." Uthi ngizokwakhela umbuso that will stand forever. Yingakho Jesu igenealogy yakhe umibhekwa ubizwa hayi ngendodana kaJosefa kodwa ubizwa ngendodana kada. Uyamkhumbula yini lo ongaboni emehlweni uBartimewu ehlezi eduze kwendlela? He said, "Jesus, Son of David, have mercy on me." Why Son of David? Because the genealogy of Christ had to be found in David house. Because David uNkulunkulu wamakhela ini? Umbuso. Tshela makhelwane, thana umenzele lutho uNkulunkulu angakwenzeli lutho. Angifuni leli ivangeli mina lithi simenzela ngoba uwubaba wethu. Uba hey wena, akekho ubaba omenzela into yena angakwenzeli lutho. Uma ubaba uqeda ukumbhonela izicathulo, ubaba ukuphathela amaswidi ngakusasa. UNkulunkulu ubaba kithi. Uma uke wamenzela into naye fanele kwenzele. Bantu bokholo, they know you cannot do anything for God and he does not. Now, in Second Chronicles chapter 2, don't read, you can write it down. In Second Chronicles chapter number 2, the Bible teaches us Solomon determined to build the house of the Lord. Somebody say determined. Somebody say determined. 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 Kudepend ukuthi wafunda kuphi. Wafunda ovongo udetermined. So Solomon was determined to build for the Lord. USolomon wathatha isinqumo sokwakhela uNkulunkulu ngoba abantu bokholo baphila ngani? Ngesinqumo. Oh, ngiyazi ukuthi eGoli kuzothiwa ngesinqumo. Abantu bokholo baphila ngani, bazalwane? Baphila ngani, bazalwane? We take decision. Amen. When he is determined, it means he took a decision that I will build the house of the Lord. Little Solomon was determined. Umuntu wokholo uthatha isinqumo. Yingakho nasekukholweni ekubeni umntwana kaNkulunkulu usindiswe uthathani, bazalwane? Isinqumo. Indoda nendoda iyophila ngey'nqumo zakwasho amabhinca ngakithi. Umuntu uphila ngesinqumo, umuntu wokholo. Umuntu ubanjwa isinqumo, umuntu wokholo. Ithi imali ingasekho kuSolomon. Yokufaka izinsika, kodwa isinqumo sithi uthe siyakha. Yes, umuntu wokholo uphila ngedecision ayenzile. Umuntu wokholo, abantu bokholo babanjwa zinqumo zabo. Kuthi ngisho abangani bakho bethatha lendlela beshona le, isinqumo sikubambe sithi nganquma mina noJesu wami savumelana. Sasicula kanjalo thina ama 90s. Sithi mina noJesu wami savumelana. Senze isinqumo mina noJesu wami. Kuthi abangani bakho bese bephindele ezonweni, umiso ukuthi mina noJesu wami savumelana. Umuntu wokholo uphila ngani, bazalwane? Must make a decision. And you are ever making decisions if you are a person of faith. You make a decision to come to church. You make a decision to give. You make a decision to pray. You uphila ngesinqumo. Ngenza isinqumo sokuthi ngizomkhonza uNkulunkulu. Hallelujah. So Solomon was determined. He made a decision to build. Number 2, in Second Chronicles chapter number 2, verse number 1, usivezela that Solomon began to build. Somebody say, "Began to build." Uma ususenzile isinqumo, uyaqala wenze. Wenza njani, bazalwane? Umuntu wokholo akahlale esinqumeni, kodwa wenza njani? Uyaqala enze. I decision must push you to begin. IBhayibheli lithi Solomon began to build the house. He did not only decide to build a house, but he also began to build a house. What is problematic, bazalwane bami, in this century is because nozi sinabazalwane who have a decision but they don't begin, because abazalwane bayakwazi ukuthatha ini isinqumo, kodwa they don't want to begin. Abantu bokholo, they begin. Touch your neighbor and say, "A person of faith, they begin to do what they have decided." Yeah, we begin. Touch your neighbor and say, "We begin." Begin, we begin. Asihlali kwi-determination, asihlali in decision making, but we begin what we have decided. Procrastination is a thief of time. If you continue to procrastinate, "I will study tomorrow. The exams are in November, so I'll study tomorrow. I'll study next week." No, once you decide, you must begin. Once you decide, you must begin. Once you decide, once you decide, once you decide, you must begin. Wena kunini wadweba iplani lendlu ofuna ukuyakha? Iphi namhlanje? Iphi le four room wathi ufuna ukuyakha wena? Wadweba nini wena le plan? You must begin. Hayi Pastor, ngilinde imali. Imali ilinda unomphela. Uyaqala umuntu engenayo imali. You know why? Execution provoke provision. Execution provoke provision. Uma uke wageza nje manje wathi ngiyahamba ngiyalapha, ungekho upetrol, ingekho imali yokuthi ingekho, provision will come because you have started, you have began. Oh, hallelujah! Ukuqala, once you execute the task, it provoke the provision. Abantu ke bokholo baqala izinto on zero budget because they know, once I start what I am starting. It will provoke the provision. Solomon began to build. I don't hear the Bible telling me that Solomon started to make a financial planning. I don't hear the Bible telling me that Solomon went to see a financial advisor. I don't hear the Bible telling me that he started the budgeting. He decided, he began. Once he started to do, he provoked the provision. Yayifikela iprovision. Uma ungangiphikisa, uNehemiah kuthiwa wahamba wayoseva inkosi. Inkosi yathi, "Nehemiah, why ubuso bakho bunyukubele?" UNehemiah wathi, "Inkosi, it because the walls of Jerusalem zilele phansi and they are in ruins." Yathi inkosi, "Ufuna ukwenza njani pho?" What I want, the king to permit me to go and rebuild. I don't hear Nehemiah saying, "I need the Lord, the king, to give me finance. I need the king to give me people." But I hear him saying, "I have determined, I have decided, I want to go and rebuild the walls of Jerusalem." And the Bible says the king said, "Because you have decided." Somebody shout a decision. Somebody shout a decision. The king said, "Because you have decided to go. There are people I will send who will help you." On his way, he met other people. Once he began, wanele waqala wahamba ebheke eJerusalem, abantu bamlandela bayomlekelela kulento ayoyenza. Kuthiwa wafika wathi eqala indonga, bese kuthiwa the priest, they started, the priest on the east gate, bese kubalwa amanye amadodana kabani bani, kuthiwa they started on the north gate, because umuke waqala. Ukuqala kwakho kuprovoke iprovision. Ezinye zezinto zilinda ukuthi uqale. Mawuke waqala, uzobona isupport. Mawuke waqala, uzobona iprovision. I'm here to prophesy that you can no longer wait, not anymore. You've got to begin. Touch your neighbor and say, "Begin." Begin. Hamba uqala leyo idea yakho, hamba uyiqala, because execution, begin to apply, begin to study. Ungakabi nayo imali yebursary ya next year, but start now. Begin, begin. Solomon began to build, and as he was building, in Second Chronicles chapter number 7 uverse number 11 usivezela ukuthi Solomon finished building the house. Somebody say, "Finished." Number 1, senza njani bazalwane? We decide. Senza njani? I want to see if you are here. Number 1, number 2, number 2, we begin. Number 3, we execute. Number 3, we execute. Number 4, we do what? Touch your neighbor, thani, "Siyayiqeda into esiyiqalile." Abantu bokholo bayayiqeda into abayiqalile. Awuqali ujike, kodwa uyayiqeda, ngoba se hayi bakwethu, wenzani? Ngiyaqeda ngoba sengize ngaqala. Umuntu wokholo uyayiqeda into ayiqalile. Angiphinde ngisho, umuntu wokholo uyayiqeda into ayiqalile. Yes, uyayiqeda into. Yabo, njengoba usuqalile nje ukuzala, kuqeda ukuzala, shuthi uzolokhu uqhubeka uzala ngoba usuze waqala. Umuntu wokholo uyayiqeda into. Asikwazi ukuqala ngawo not nawe ngoJanuary uyiworker bani manje, ngo-August usuyayeka, usuyayeka. Umuntu wokholwa akayeki, uyaqeda. Wenza njani? Hawu, ngicela ungibone sethi. Oh, thank you, Holy Spirit. Look at your neighbor and say, "Umuntu wokholo akayeki, uyaqeda." No, let me tell you, ubona ngani mase kumele wabona ngani uNaomi ukuthi sekumele asuke? What was that place again? EMowabi. Abuyele eBethlehem. Ingoba kwaphela isizini yakaMowabi. That what told uNaomi ukuthi ngoba isizini isiphelile, kusho ukuthi senginjani la, sengiqe lana, senginjani. UNaomi akahambanga kaMowabi ngokuthi wafelwa indoda. Yes, uNaomi kwafa indoda, waqhubeka wahlala kaMowabi. Kwafa indodana yokuqala, waqhubeka wahlala kaMowabi. Kwafa indodana yesibili, waqhubeka wahlala kwaMowabi, waze woza umbiko othi eBethlehema sibuyile isinkwa. This means the season of Moab is over. Waseyasuka, asiyeki, siyaqeda, siyaqeda, asidubi, siyaqeda. Asenze njani, bazalwane bami? Stop, siyaqeda. Abantu bokholo, kuke kufika izinto endleleni yakho senti ezithi yeka, ezithi myeke uJesu. Ubanjwa ukuthi ngumuntu wokholo. Umuntu wokholo akayeki, uyaqeda. Uthi umpostoli Paul, "Ngililwile ukulwa okuhle," athi, "ngilihambile ibanga lami, ngiliqedile iba." Athi ngilenze njani, bazalwane? UJesu esesiphambanweni akazwanga umkhonto waseyafa. No, akagebisanga ikhanda lakhe ngenxa yomkhonto wechide, kodwa waqeda. Kwezwakala ethi, "Tetelestai, it has been paid in full." Then he said, "It is, it is." Umuntu wokholo wenzani? Uyaqeda, uyaqeda. Umuntu wokholo akabona indlela iwumncingo bese yayeka. Umuntu wokholo uyaqeda. Umuntu wokholo uhlubulundela kuvaliwe, ngoba umuntu wokholo uyaqeda. Umuntu wokholo akasho ukuthi ngiyayeka manje, kodwa umuntu wokholo uthi, "Forward I go, backward I don't." Anginayo i-reverse gear. Inkinga yami namabreki awasekho kule moto. Le moto kuphela iya kuphi? Until I finish. Look at your neighbor and say, "Until I finish." So Solomon finished. Obumuntu wokholo. Faith people start and finish. Faith people are determined. It's the first church that uPaul waqala eEurope. Leli bandla lasePhilippo laqala emzini kaLydia. Oh bazalwane bami, sengathi ningasondela kimi, ningabe nisasuka eduze kwami manje. Ningabe nisasuka eduze kwami manje. Sibusiso, ungabe usasuka eduze kwami manje. Laqala emzini kaLydia. Leli bandla laqala, uyamkhumbula uPaul noSila behambe beshumayela eMakedonia. Naba sebehlangana nentombazane eyayinemimoya. Intombazane ke siyababona, ithi laba madoda kaNkuluNkulu. Kwasho ukuthi oPaul bakwazi ukusensa isource akhuluma ngayo, noma ngabe imessage accurate, kodwa umuntu wokholo uthi, "Anginandaba neaccuracy yemessage, I want to know the source. Lento ikhulumayo ngiyayizwa, kodwa uyithathephi?" Kuthiwa oPaul bakhuluma, bayirebuka intombazane, barebuka umoya owawuyenza ikhulume lezi zinto. Abanikazi bentombazane, ngoba yayibenzela imali ngokubhula le ntombazane, bayibathatha uPaul noSila, babafaka etilongweni, baboshwa. Kuthiwa bathe beboshiwe, ngoba bazalwane siyaboshwa sikulento, kwese kusho ukuthi sisuke saqala, asikwazi ukuyekiswa ukuthi siboshiwe, sizoqeda ngoba sisuke saqala. Bathi bese beboshiwe, kuthiwa baqala badumisa uNkulunkulu wabo. Babengamdumiseli gratitude ukuthi kuvuleka itilongo, kodwa babemdumisa ngoba bayazi abantu bokholo ukuthi mawenzela naye uya, mawenzela uNkulunkulu naye. So baqala badumisa uNkulunkulu, isekelo zase ziyaqaqeka. Umgciniziboshwa wafuna ukuyibulala. I'm paraphrasing. Bezwakala bethi ungayibulali mfowethu, sikhona sonke. Kanti ukuboshwa kwabo kwakuyindlela yokuthi ivangeli lifike kumgcinisiboshwa, hayi kuye yedwa kodwa nasezikhulini zendawo, hayi kuzona zodwa kodwa kwindawo yonke. Ene kuthiwa ke bathi mabeshumayela emva kwalokho umama othile ogama lakhe uLydia wahlatshwa yizwi, waphenduka, wamukela inkosi. Wasekusho ukuthi umuntu wokholo mayike wayithola lento uthi angifuni ukuyithola ngedwa. Into eyenza uLydia avule i-dining room yakwakhe ethi akube khona i-home cell la, ingoba wayethi lento engiyitholile angifuni ukuyithola ngedwa. Kingdom Citizens eBenoni, mhla wayeka ukuba selfish uyoxoxela abanye ngokuthi khona into oyithola la. Mhla wayeka ukuba selfish wena uyovula umnyango kwakho uthi baba uNdlovu, cela ke nize nizokhuleka, ngibize omakhelwane, ngoba khona into eyenzekayo masithandaza eKingdom Life. Cela nizoyenza la i-dining room kwami. Ibandla laseFiliphu laqala emzini womuntu, emzini kamama kuthiwa uLydia. Ngikhumbuza ibandla lenu indlela elaqala ngayo. Qala emzini womuntu, emzini kaLydia. Nawu-ke ngiyakholwa noma iBhayibheli lingacacisi ukuthi amakholwa okuqala aleli bandla kwakuwuLydia nezingane zakhe nalo mgciniziboshwa ophendukile kwaba amakholwa la endlini. Kwakhonzelwa-ke emzini kaLydia. So ke leli bandla laseFiliphu ilona futhi ibandla elalehlukile kunawo wonke amabandla umphostoli Paul ayewaqalile. Cela ukukhuluma nani eBenoni. Ibandla laseKorinte, uma umphostoli Paul ekhuluma nje nalo, umuzwa eliyala, umuzwa elikhuza, likho isonto elahlupha uPaul njengelaseKorinte. Umuzwa ebakhuza ngemikhuba yokukhonza ithixo, ebakhuze ngemikhuba yobufebe, ebakhuze ngemikhuba yokudakwa. Yonke lento uyikhuza kuphi? Ebandleni laseKorinte. Ibandla laseGalathiya alibhalelwe umphostoli Paul njengelaseFilipi. NelaseGalathiya umuzwa eliluleka, umuzwa ethi kwelaseGalathiya, bantwana bami enginemhelo ngani, umuzwa eliluleka elidabukele laseGalathiya, ngoba ibandla laseGalathiya kwakungene ilegalism kulo, kwakugcwele ilaw, kwakugcwele ireligion ebandleni laseGalathiya. Ama-legalists ayethanda ukukhuluma umthetho kube ngathi ungaphezu komusa oshunyayelwa umphostoli Paul. Kodwa ngicela umuze uthini kwelaseFilipi, abantu bokholo. Buka umakhelwane, ngithanda sibe yibandla laseFilipi, abantu bokholo. Bayebhalela elaseFilipi. Ngiyambonga uNkulunkulu wami. Ngiyambonga uNkulunkulu wami. Hawu, wonke lamanye amabandla funda ama-letters akhona, uyathetha, uyaxwayisa, uyancenga, kodwa kuleli uthi ngiyambonga uNkulunkulu wami. Woza sondiye, wenzani? Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke. Uthi ebandleni laseFilipi, nina you are in my remembrance. In other words, umphostoli Paul uthi gatsheni nina bandla laseFilipi, ngoba ningabantu bokholo. Ngizoprova why ngithi ba abantu bokholo. Uthi ke nina ngoba ningabantu bokholo, nikuphi? Nisemicabangweni yami. Ibandla laseFilipi lalisemcabangweni kamphostoli Paulos. Uthi nine uthi mangicabanga nina ngivele ngenze njani? Ngimbonge. Awubazalwane, baphi laba bantu la endlini? Haleluya. Uthi mangike ngacabanga ngani ngivele ngimbonge uNkulunkulu. Akunandaba noma ngimcabanga ngiseKorinte, abantu bakhona benza imikhuba. Thank you, Jesus. Ngicabanga ngani ngiyambonga uNkulunkulu wami, ngiyambonga uNkulunkulu wami. Qhubeka sondiya. Ngesikhathi zonke kunxusele kwami konke ngani nonke. Ngiyambonga uNkulunkulu wami. Lalelani, esikhathini sonke, whenever I pray. Lalelani, uthi ekuninxuseleni nonke kwam. Usho ukuthi umpostoli Paul uma ecabanga ibandla laseFilipi akacabanga uNdlovu kuphela, kodwa nicabanga nonke, bese eba nenjabulo ekunxuseni kwakhe ngani ani nonke. Ngizokutshela ngobani, ngizokutshela ngobani, ngoba leli bandla abantu bokholo. Uthi ke nina ekunxuseleni kwami konke ya. Nginxusa ngokuthokoza. Awu, Moya oNgcwele, uma nginxusela nina bandla laseFilipu, angibubuli, angibubuli uNkulunkulu, kodwa nginxusela nginokuthokoza. Helihaze, mangingena kwi-prayer room yami ngimenshina nina bandla laseFilipu. Uthi nina nodwa nje, likhona elaseFesu, likhona elaseKorinte, likhona elaseGalatia, likhona lakuphi lase, kodwa mangike ngangena kwelaseFilipu ngilinxusela ngokuthokoza kwami ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini. Nasi isizathu, sukuma ngenyawo. Nasi isizathu, nasi isizathu nisemcabangweni yami, nginxusela ngokuthokoza no kungenxa, funda mfowethu. Ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini. Ngenxa ye-fellowship yenu, because you come to church on Thursday prayer, because you come to church on Sundays, ngenxa yokuhlanganyela kwenu, ngithi mangikhuleka ngani bandla laseFilipi ngibe nokuthokoza, ngibe nokuthokoza ngenxa yokuhlanganyela kwenu, ngenxa yokuthi nina nifike late. Hey, abantu bokholo laba, bantu baseFilipi. Uthi ngenxa yokuthi nina akwenzeki ngolwesine kuthiwa kuthandazwa ngoba nina nikho. Qhubeka mfowethu. Kusukela osukwini lokuqala kuze kube manje. Mana ke, mana ke, mana ke, mana sonde bazalwane, thanini impostoli. Uthi umpostoli Paul, ngenxa yokuhlanganyela kwenu from day one until today. In other words, faith. Umpostoli Paul babethe Philip mabehlangene emzini kaLidi, athola ireport, Mambulu bekhona, Mamdlovu bekhona, uMamji ubekhona, uNozi ubekhona, uNjomane ubekhona, ubekhona uZothana, ubekhona uFe, ubekhona uMamkhanya, ubekhona uGratitude, ubekhona, bese yaba athi 1 2 3 4 5 6, athi day 1 nikhona, abuye day 2 on Thursday prayer, 1 2 3 4 5 nisakhona, abuye Sunday, 1 2 3 4 5 nisa. Uthi ke njalo uma ngicabanga nina ngalento eniyenzayo yokuhlanganyela, uthi inhliziyo yami iyathokoza uma nginxusa ngani. Awutshela umakhalantshana, asingabe laseKorinte, asingaba abaseKorinte, asingaba abaseGalatia, asibe abaseFilipi. Kusho ukuthi ke lento ye-attendance wayeyibala uPaul. Hlala nifazi bazalwane ba, senifuna ngiqedeni, senifuna ngiqedeni. Wayebabala, wayebabala. Uthi ngenxa yokuhlanganyela kwenu kusuka ngosuku lokuqala. Uthi wena lokhu waqala ukufika la ekhaya, angikaze ngiphinde ngingakuboni ungekho. Lokho ke kwenza wena ube semcabangweni. Khuluma nami bazalwane, khuluma nami bazalwane, lokho kukwenza uba semcabangweni. Ma ngiyonxusa ngawe, nginxusa nginjani? Bantu bakho, bantu bakho. Qhubeka mfowethu. Ethembile ngempela yona lento. Mana yabona ke, elesingisi lithi it's your participation and partnership. Eyami version ithi ngimbonga uNkulunkulu ngeparticipation yenu nangepartnership yenu, both your fellowship. And your gracious contributions. That is the Amplified. Uthi uma nizohlanganyela niza nonke. Lokhu waqala uyekanga, waqala uyaqhubeka, ngoba wena umuntu okholo uyaqala uqhubeke. Uthi lokhu waqala ngiyakubona kwi-fellowship. Uthi kade angikuboni kwi-fellowship kuphela, kodwa ngikubona nakwi-contribution. Uthi lokhu waqala ngiyawabona ama-contributions akho. Angiwaqali ngenani, ngiwaqala nge-consistent. Oh, haleluya! Abantu bokholo bayaqala baqhubeke. They decide, then they begin. Uthi from day one you began. Uthi you've been fellowshipping and you've been contributing, and the contribution is not only financial. I've seen you la enkonzweni uthatha iy'ngane ka-Sunday school uyifundise. That's your contribution. Uthi hawu, ngiyathokoza ngani nonke mangabe nginxusa nxusa ngithokozile. Usethi ke nansi ke into engingayisho. Funda, mfethu, sovala. Ngethembile ngempela yona lento ukuthi owaqala umsebenzi. Mana sonde. Awutshela umakhelwane, ibandla laseFilipo alimstressanga uPaul. Ibandla lalingamstress umpostoli. Yes, ibandla lalingamstress umpostoli. Ibandla lanabantu bokholo abathi into esengiyiqalile ngiyayiqhubeka. Njengoba ngiqala ukufellowshipa nje, ngeke ngimstress umpostoli ukuthi alokhu ebuza ubani bani angisambona uphi. Umpostoli Paul was not stressed by this church. Leli bandla lalisibusiso kumpostoli Paul. Usethi ke ekunikhumbuleni kwami konke ngey'khathi zonke, ekunxuseleni kwami konke ngani nonke, ngoba kwakuyibandla elinabantu bonke abenza into eyodwa, akekho usikhwini uphambana nobhoko. Ushone phameni la endlini. Uthi ngani nonke, uthi kusukela ngosuku lokuqala, uthi phakathi wena akekho okuqhuba omunye ngamadolo. Uthi omunye uma ingenayo imali yokufaka, omunye nemali uyayifaka, kodwa omunye alethe umthandazo, omunye alethe izandla zakhe aqukule, omunye alethe isikhathi sakhe enza ukuthi. Uthi leli bandla sihlanganyela ey'ntweni zonke. Uthi-ke ngakho-ke nisemcabangweni wami, bandla laseFilipi, bandla labantu bokholo, bandla labantu bokholo. Sathi-ke ngethembile yona leyo nto. Yes, sir. Ukuthi owaqala umsebenzi omuhle kinina uyakuwufeza kube lusuku lukaKristu Jesu. Bafowethu, angisafuni ukuhlala kakhulu lapho. Uthi-ke ngithembe leyo nto ukuthi oqale lo msebenzi omuhle elokhu ngawubona ngosuku lokuqala, uthi ngiyamethemba. Ngisho njengompostoli Paul, bazalwane bami, kini namhlanje ngizokhuluma inhliziyo yami namhlanje eBenoni. Yingakho ngithe sondela kimi khona uzongizwa. Ngethembe leyo nto ukuthi lo waqala lo msebenzi omuhle empilweni yenu uzowufeza. Ngethembe leyo nto ngoba nina nisemcabangweni yami nasemkhulekweni yami. Hambe ku verse number 7. Ngifuna sigijime siye ku Philippians 4 verse number 7. Njengalokhu kufanele ukuba ngibe nomqondo onjalo ngani nonke. Hawu! Njengokuba nginithwele enhliziyweni yami. Nginithwele kuphi? Enhliziyweni yami. Thana abantu bokholo. Abantu bokholo. Abahlala ngemcabangweni kampostoli kuphela, kodwa bahlala nasenhliziyweni yakhe. Uthi umpostoli Paul, nginithwele enhliziyweni yami. Angimuzwa osho njalo ngabaseKorinte, angimuzwa osho njalo ngabaseGalathiya, kodwa ngiyamuzwa ekhuluma ngebandla elahlanganyela kukho konke. Uthi nginithwele ngenhliziyo yami. Ngizokuveza ethi ngobani ya. Lokhu ekubosheni kwami nasekulivikeleni nasekuliqiniseni ivangeli, nina nonke nihlanganyele nami. Nina nonke nahlanganyela nami, ngisho ngingekho phakathi kwenu eFilipo, ngisho ngisekushumayeleni ivangeli, ngisho nginama-attacks ngenxa yevangeli, kodwa nina bantu bokholo nahlanganyela nami kukho konke. Ya, nahlanganyela nami. Nihlanganele nami emseni. Nihlanganele nami in this grace. Uthi uPaul, asagijima gijima uye chapter number 4. Into engifuna uyibona. Uthi uPaul, ibandla laseFilipi okuyibandla elingenawo ama members. Okuyibandla elingenawo ini? Buka mina okuyibandla elingenawo ini? Because ama members are here for benefits. Ama members are saying, what am I gonna benefit? What am I gonna get? Ama members, ibandla lase Philip lelingenawo ama members. Because ama members, they only come for benefit. Hey Jesu, sesilambile, sifuna sitsiphe izinkwa nezinhlanzi. We are here for benefit. Bazalwane, nina ngoba nifundile nina la eGoli. Nina niyazi ukuthi kwi-insurance lo nayo wa-checkani ukuze ube yimember yayo. Thank you, Mama Mashaba. Wa-checka ini? Yini lento yenu yodokotela lenenza nigule njalo? Medical aid. Ngaphambi kokuba uthathe uJames noma uBonitas noma uDiscovery, ubheka ini? Mase uwabonile ukuthi mahle la, ubese uba yini kuleyo nto? Ime ube yini? Bandla lasePhilip lalingenawo ama members because ama members afuna ama benefits. Umthinti leso wathanda ukhona kwibandla lasePhilip. Bandla lasePhilip lalingenawo ama members. Yeah. Ama members ngoba afuna ama benefits ezisontweni mhla kukhona umpostoli. Ngoba umpostoli unogcobo. Khona into azoyenza kimi. Uyisiwishiwishi wayishola usenti. Senti angimazi ungibize ngesiwishiwishi usenti ngafiki la. Wathi kweza isiwishiwishi. Senti ngikuzwile. Yeah. Ama members afuna ama benefit. They come for what the anointing can give them. Ikade kwasasehla senyoka amasonto usixolele bo. Nathi nje sifuna sizothola sizothola. No. Yes. Uma usafika Lydia, sakhombisa imisebenzi yamandla eyakusizayo ne? Yes, you benefited because we wanted you to see that this has power. Kodwa masuhleli la ePhilip, usuyingxenye yebandla, ungabi imember. Be a what? A partner. Why? Because partners, they say, "What can I contribute?" Members, they say, "What will I benefit?" But partners, they say, "What can I? Yini engingayenza?" Partners babona intambo bethi intambo ihleli kambi, umuntu mangasahambela izomgiga. Umbona upartner next Sunday usenamathisele ngesellotape ukuze abantu bangagigeki. That's what partners do. They say, "What can I contribute?" Partners bayabona ukuthi siyaduka masize la isontweni ngoba ibhodi la alibonakali. Bese beba nendlela ukuthi akube khona into esizoyibeka nje lapha ngaphandle ezokwenza abantu babone because they are partners. You see, there are things that don't need money. They need you to be a partner. Once you are a partner with your heart. So ibandla lasePhilip lalinama partners. Lalingenawo ama members. Sambe siye kuverse number, chapter number 4 bese siyavala. Angibuzele seduze kodwa ukuthi kukhona kwibandla lasePhilip, sikubheke kuliphi? Ukulela elikhuzwa njalo laseKorinte noma ukulela elidatshukela njalo laseGalatia? Philippians 4 verse 15. Sengiyavala. Sheshisa mfowethu, gijima. Khulula ugcobo bakho. Ay. Niyazi nina, niyazi nani. Ngiyazi mina, ngazi ngani bazalwane bami baseFilipo. Nina baseFilipi, ukuthi ekuqaleni kwevangeli, ekuphumeni kwami eMakedoniya, kwakungekho bandla nelilodwa elahlanganyela nami endabeni yokupha nokwamukela, kuphela nina nodwa. Abakushwanga sondile laba bazalwane. Uthi umpostoli Paul, nginebandla eKorinte, nginebandla eGalatia, nginebandla eEfesu, nginebandla eRoma. Uthi kodwa onke lamabandla wahlanganyelanga nami ngisemaKadonia kade ngiboshiwe. Uthi ibandla lahlanganela nami ngokungipha giftings, ngemnikelo giftings. Uthi waba yini ibandla laseFilipo nesaseThesalonika aliqhamukanga, kodwa ngathi ngibheka isipho esaqhamuka kade ngiboshiwe, mangithi ngiyaphuma nansi gift eyi offering, nayi gift ewukudla, uthi ngayithola kini. Uthi nina bandla laseFilipo nikwazi ukunginakekela ngisho ngingekho eFilipo. Awu bazalwane bami, uthi this gift, they came from you, bandla laseFilipi ngiseMakedoniya. Uthi akukho ngisho elilodwa ibandla elahla. Niyangizwa kodwa bazalwane? Ukhona nothi sifisa ukuba njengebandla laseFilipi. Uthi nenahlanganyela nami ey'ntweni zonke, nina nilindanga ukuthi ngize ngize kini, kodwa nathi manizwa ukuthi my ministry ingikhiphile ngaye Zambia, uthi nina nathi nangu uhamba vangeli. My ministry, kusho uPaul wayehamba eshumayela, uthi nathi manizwa ukuthi my ministry ithe angishonele, uthi nina nathi sokuphelezela. Uthi nina bandla laseFilipi nodwa enenza njalo. Woza mfowethu. Ngokuba naseThesalonika nathumela kanye nakabili ngokwesela kwami. Hawu, uthi nangesikhathi ngiseSesalonika, nina bandla laseFilipu nathumela, you sent the gift more than once for my needs. You sent the gifts more than once for my needs, even if I was not with you. Ingoba ningabantu bokholo. Nathumela more than once. LesiZulu lithi kanye nakabili, kusho ukuthi uyayibala lezi zinto uPaul enamenzela zona. How I pray for this church lingafani nePhilip kuphela ngendlela elaqala ngalo. Kulabo abangazi, leli bandla laqala emzini kaLydia, laqala edining room emzini womuntu njengelasePhilip. Kodwa umthandazo wami uthi sengathi singafana ngakho konke naleli bandla lase, uthi ngisho ngiseThessalonika, sengathi ngingasho ngithi ngisho ngiseThekwini ngabona nithumela more than once gift for my needs. Listen to this, listen to this. Akusikho ukuthi ngifuna isipho. Thank you. Akona ukuthi ngoba ngifuna iminikelo yenu, ngoba ngifuna your gifts. Lalela, kodwa ukuthi ngobani? Kodwa ngifuna isithelo esiyokwandisa okubalelwa nina. Phinda mfethu. Kodwa ngifuna isithelo esiyakwandisa okubalelwa nina. But I do seek the profit which increases to your account, the blessing which is accumulating to you. Hayi ngoba ngifuna isipho senu, kodwa ngenzela isithelo esikwazi ukwandisa kini. I want you to have an accumulation of profit increase in your bank account of the heavenlies, that the blessing of the Lord may increase in you. Mangamukela lesipho kini, into eyenzakala kini ukuthi isibusiso sikaNkulunkulu edlula ukuqonda konke siyandiselwa kini mangike ngamukela isipho esivela kini. Hayi ngoba mina ngifuna sona, hayi ngoba mina ngifuna sona, inkosi iyangenzela, kodwa into engiyifuna ukuthi nina nithole isithelo esikwazi ukwandisa, sandisele nina. Hawu bazalwane, kanti ngikuphi lana? Ukuthi nina nithole yini bazalwane? Isithelo esenza njani? Esandisa, that increases profit for you, not for me, for you. All I want is that you get that blessing that is able to accumulate and increase profit for you. Qhubeka mfowethu. Kepha nginakho konke okweqileyo. Awu. Nganelisiwe sengakomukelisiwe kuEpafroditu okuvela kinina, iphunga elimnandi. Bazalwane, ibandla laseFilipi, fix that nathi, ibandla laseFilipi alikakaze libe nesiphithiphithi. Buka umakhelwane, thana kaze zibe khona izinkinga eFilipi. Ibandla laseFilipi aze libe nezindaba. Ibandla laseFilipi aze lihlebane. Ibandla laseFilipi akaze kufike uPaul uthi usezokhuza sekukhona osethatha indoda yomunye nomnkosikazi womunye. Ibandla laseFilipi alikaze liyenze leyo nto. Kodwa ibandla laseFilipi isiphithiphithi esisodwa esenzeka uEphratas ababemthumile kanti uyagula. Baxakwa ukuthi uEphratas akasabuyi nempendulo. Kwasuka isiphithiphithi nomunye efuna ukuyobheka ukuthi uphi kanti uEphratas ngoba simthume kumphostoli Paul nange engasabuyi nempendulo. Kanti uEphratas uyagula. So isiphithiphithi saso wasaba sihle. Kwabe seconcern yokunakekelana. Buka umakhelwane athi siyanakekelana eFilipi. Akekho umzalwane olahleka singamazi ukuthi washonaphi. Singabi nandaba. Ngoba eFilipi senza njani bazalwane? EFilipi senza njani? Tshela umakhelwane siyanakekelana. So uthi uEfritas enamthumayo ngasithola isipho ngaye sengicela sivale mfethu ngalo. Usethi ke ngoba mina ngenelisiwe ngenxa yenu. Verse number 19. uNkulunkulu wami uzakugcwalisa ukwesela konke kwenu. Cela sime ngenyawo. Njengokwengcebo yakhe ekukhazimuleni kukaKristu Jesu. Cela sime ngenyawo. Thika umpostoli Paul. Nina ngenxa yonke lento engiyibalile ngani. Sethi ke uNkulunkulu wami. Yazi ke leli verse niyalithanda. May the Lord supply all your needs. Funda. uNkulunkulu wami uza kugcwalisa ukwesela konke kwenu njengokwengcebo yakhe ekukhazimuleni. Mana mfowethu, uNkulunkulu wami uzogcwalisa konke ukweswela, hayi kwami, kwenu. Lalela, akazi ukugcwalisa ukweswelwa kwenu ngangokweselwa kwenu, kodwa uzogcwalisa, he will supply all your needs. Listen, uzogcwalisa ukwesela wenu. Woza sondiya. Ukwesela wenu njengokwengcebo yakhe. Njengokwengce, according to his riches. How rich is our God? How rich is my God? My God will supply. Lo mthandazo we-declaration umpostoli Paul akawushongo. Angazi kunjani abantu ade bethandaza, kodwa usho shali mahaya, usho emva kokuthi abuke leli bandla ukuthi elabantu bokholo, bandla laseFilipi, baba semcabangweni wakhe, baba senhlizweni yakhe ngenxa yefellowship yabo, baba senhlizweni yakhe, baba semcabangweni yakhe ngenxa yokwenza kwabo, ngenxa yama contributions abo, ngenxa yokunakekelana kwabo, ngenxa kokuthula okwakusebandleni laseFilipi. Then he says these words, uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami makanakekele. May my Lord supply all your needs according to his riches. Qedela say. Njengokwengcebo yakhe ekukhazimuleni kuKristu uJesu. Akagcwalise njengokwengcebo yakhe ekukhazimuleni kuKristu uJesu. Kumthandazo wami ekuseni. Bazalwane base Kingdom Life eBenoni. May we be like the church. Silifuze lelo bandla elaqala labusiswa.